Sanibonani, ngiyanamukela ekhaya lamaphupho. Ungabuza nawe kwi-comment iphupho onalo, amaphupho ngehashi nembongolo, amaphupho ngamahashi. Uma uphupha ubona ihashi kusho injabulo nokuchuma ekusaseni lakho, ikakhulukazi uma limhlophe. Uma ihashi lithukutheke ngesikhathi uligibele kusho ukuthi uzoba nezinkinga ebudlelwaneni bakho. Amaphupho ngembongolo. Uma uphupha ubona imbongolo kungasho izinto ezinhle noma ezimbi. Uma uyigibele imbongolo kuzoba nenkinga ekusaseni lakho futhi abantu obubathemba bazokuhlubuka. Uma imbongolo ikulandela uyokhathazwa, umona nenkohliso, kodwa konke kuyodlula. Uma ubona imbongolo kodwa ungathintani nayo kusho ukuthi uzophumelela naphezu kwezinkinga. Uma umusha kule channel bengicela ushaye subscribe uphinde ushare nelink. Siyatholakala